Maliphela iphunga sesiyabuya ke lapho. Ngaliphela iphunga ngithi masibuya lekade ukhona awusekho nawe kodwa nansi imali emhlophe. Siyazi uyayithanda imali. Sohlala sikadele imali ke manje. Sazi ukuthi uzobuya. Uzobuya awusabuyi wena. Yingakho la ugeze ngakhona awuphinde udlule ngakhona. Mhlambe kuphela noma inyanga ungayi ngalapho. Uyabo ngokuthi awusabuyi wena kanti siphila kumuntu sekuzothi umuntu ozowela sinamathela yena and masinamathela asiqale singene siqale sikunamathele nje siyakulandela ngephunga sizongena nini sizongena ebusuku kanjani ngokuthi uphuphe ngathi ulele ntombazana sesiyangena ke lapho sesiyangena ayisingena kanjani mawungaphuphanga ulele ntombazana uzophuphula. Uma ngabe sisebenzise ukungena ngokuphupha ulele nentombazane sizohlala hlale basifuna ukuyivuselela sophinda futhi sishaye ingasishaya sithola amandla wena uphuphulele nentombi uyishuka kabi kanti siyayivuselela mawuphuphulele nentombi namhlanje noma kuthiwa yiphi idilo ubunawo kusasa seyihlehlile uyathanda noma uthanda noma kuthiwa into zakho bezihamba kanje waphupha namhlanje le ntombi ngiyakutshela mina sasa ziyabhekisa noma washaya indlwabu noma washaya indlwabu hayi no indlwabu kancane uyiphupha imake cha nje noma uyishaya nje wena hayi mawushaya indlwabu ngivele nisuke nenze sex nivumelene live ubhekile phela mawushaya indlwabu usuku but iphupho usukulele naso direct kodwa umehluka yeah but leyo kuphupha mawushaya indlwabu wenza sex lapho nesilwane umehluka usiboni ingathi ushaya wena uthi suke sikhona sila lizeqine lithi aqiniswa isandla wena ubona isandla phela ngoba umuntu kodwa deep down khona lo muntu yonke spiritual baba usuke have asikho isandla singaqhamisa umuntu awukho umuntu aqhamisa intombazana kusuke kune spirit esuke senza liyonto so indlwabu ayiyeko nje mawusuze wayiqala mawuyiqalile ngeke usayiyeka ngoba yindaba le spirit sesikhona kodwa into ngifuna ukuyiyeka wenze njani hayi ngeke babe into enzima kakhulu ngiyafuna kodwa ukuyiyeka hayi into enzima kakhulu ukuthi ufike iyeka ngoba yindaba khona ispirit esesikhona esisebenza ngalonto isicefe sayo yazini ukuthi mawuyishayile le spirit lesi asibafuna abantu besifazana mana bhaka yini umsebenzi wakho uma ukuthi uthena sekunzima ukuthi uze kwena ufuna umlokhuze le umkhiphe la yini umsebenzi wakho umsebenzi wami akuwona ukuyekisa abantu abashaya indlwabu uyangezwa mthini umuntu akayishayela indlwabu ngoba uzisa umoya wakhe ukhuluma umoya wakhe nama mosejele ishaya usebenza ngendlwabu ayibhaka ayike ngasambeza